How can we still live in our old house there? Or didn't you realize we packed up and left there for good? Hey. We packed up, we left there for good. Siqoqe bonke sathutha sahamba umlibe. We left Sihambile. the physical world. Sashiya lezwe. We can't go back to the physical. Asiuphinde The moment you're baptized, you have left. Wabhapathiswa sowuhambile. You've entered the kingdom. You can build on earth again. Awusuphinde wakhe You have a right in the kingdom of God. God's righteousness. ukulunga kaNkulunkulu. God gives you a right uNkulunkulu kunika to become righteous. ukuba ulunge. You meet God's requirements now. Thimana neemfuno zikaNkulunkulu ke manje. Not by your own works, Hayi but ngemsebenzi by the works of the kodwa Spirit. ngemsebenzi kamoya. By the works of the Spirit. Ngemsebenzi kamoya. You have packed up. Ayusuqoqile People waphakisha. are not packing, man. Abantu ababhakishi. People have been baptized, but they've never packed. Abantu kudala bebhaphathiswa kodwa ababhakishi. Today you are going to pack your load. Namhlanje ubhakisha imithwalo yakho ke. Hey, Today you are packing your load. namhlanje uyibhakisha imithwalo yakho. You are entering the kingdom without choice. Usungena embusweni ngeke Hey, you are going to uziphethe. remain permanent. Lapho uyohlala kube phakade. You are packing your load today. Hayi niyayiqoqa imithwalo yenu ke namuhla. We have packed up. Siqoqile sabutha. We have packed up. Sibhakishile. We have exited the country. Sashiya lelozi. We are foreigners. Manje sesingabahambi emhlabeni. We are foreigners. And we are what? Many are saying we are foreigners, but you are not a Abaningi foreigner. bathi bangabahambi. You are a resident. Wena ungumhlali vele. You are a resident. Awusumhambi We are uyisihlali. foreigners here. Thina ke singabahambi. There's a country that we belong to. Kunezwe There's a sivela country that we come from. kunezwe esibuya kulo. It's not a physical country. Asilizwe It's a liphathekayo. spiritual country. Kodwa izwe likamoya. It's a spiritual country. Izwe likamoya. And it's ruling every physical country. Libuza sonke izizwe eziphathekayo. Every country with earthly presidents. Sonke isizwe sinenkosi ebusayo It's enyama. propelled and ruled by the word of God. Sibuswa futhi silawulwa izwi likaNkulunkulu. The government shall be upon his shoulders. Uhulumeni yoba phezulu. He's a country above countries. Uyisizwe singaphezulu So every kwesizwe. country will be on him. Sonke isizwe siyokwakha Every kuye. country will depend on him. Isizwe siyoncika kuye. Hey, Every country sonke will isizwe depend on him siyoncika kuye. and rest upon his shoulders. Sihlale emahlombe wakhe. You must pack Ngakho ke pakisha and go bese uyahamba. and be able to see that I've left. Ukwazi ukubona futhi ukuthi ngihambile ngishiyile lapha. Now your enemies are looking for you Izitha zakho ziyakufuna. in the country. Zikufuna esizwe. No, I've left the country. Cha sengishiyile lapho. Where are you? Ukuphi kanti? In the spirit. Sengikumoya. In the spirit. Sengikumoya. There they can't enter. Lapho ke ngeke bangene. There's a door that is shut. Kunomnyango ovaliwe. You don't just enter. Awumani nje You ungene. must be born Kumele uzalwe of God to kaNkulunkulu. enter where God is. Ukuze ungene la kunoNkulunkulu khona. To enter where? Ukuba ungene la kunoNkulunkulu khona. Repeat, let's go. Get this? Or didn't you realize Didn't you realize? we packed up We packed up and left there for good? and left. Sihambe I umlibe. love Apostle Paul was a mad person, man. Oh, Choo, this man was mad. I want to be mad like him. nami ngifuna ukuhlanya njengaye. We have packed up. Sibhakishile We have sahamba. left the country. Sishiyile nalelozwe. But la, maruthi thuthile thi. Ayi, Wena ulinda ukufa. Awuthuthi ngokufa. cha. Uthutha ngokuzalwa kabusha. Oh, Ungathutha ngokufa kanti usayingcwaba emhlabeni wasemhlabeni. hey. Kanti usayingcwatshwa kuphi? Emhlabeni. You are still going to be buried in this country. Sazongcwatshwa kulelizwe. Moses followed God uMose walandela uNkulunkulu. and God buried him not in a natural country. uNkulunkulu wamngcwaba ke hayi ezweni. He buried him personally. Wayingcwabela yena And no one was able to find Moses. akekho bakwazi Up to this ukumthola day. kuze kube namuhla. He was not buried in this country. akazange angcwatshelwa kulelizwe. He was hidden. Wafihlwa. He was Wafihlwa. hidden. Understand? You are not just born again. Qondisisa A umanje born again person umuntu ozelwe kabusha must be hidden kumele afihlwe. from enemies, from sickness, from disease. You Nezifo. must be hidden. Kumele ufihlwe. Oh,
Meaning when you go through troubles, Okusho ukuthi mawudlule inkingeni you are not like the people of the world awufani nabantu who bethu face these things but they are exposed to these things. ababhekana nalezi zinto futhi badalulekile kuzo. You face them but not exposed to them. Ubhekana nazo kodwa udalulekanga Meaning kuzo. even those troubles they don't understand you. Okusho ukuthi nale inkinga I'm going through trouble but the trouble is confused. inkingeni kodwa ididekile leyo nkinga. I'm going through hunger but the hunger is confused. Udlaleni kodwa kwandlala leyo I'm ididekile. going through lack but lack is Swele confused. kodwa kwakweswela lokho kudidekile. I don't belong to this country. Angiyena ke vele walesi sizwe. I've packed up Sekudala ngipakishile. and left the country. Ngathutha ngahamba kuleso sizwe. You get it? Oh, No, you go through problems. Abantu badlula kizo. Mara wena ufikile. Lenkinga sithi ubani lo? Who's this person guy? Hayi mana simazi lo muntu. You are hidden. ufihliwe. Truly born of God. Ngempela uzele ngokaNkulunkulu. Imagine ubuhlungu usho sibekabuzo. Lo buhlungu bekubheka uJesu ukuthi mara wani lo mara. Kahle kubani lo ye? Imagine usathana kugcina sekasaba nokufaka izinkinga nathi lo muntu angumfaka izinkinga uba worse man. Hayi emadimoni animentu ngiyanicela. Ngiyekeleni. Admin. Ngoba the more simnyathela ngathi sibanga inkinga. Ngasenzani? Sibona lelizwe likamoya lingabonakala libonakala wese uyaziveza ukuthi akabelong la. Hey. And labantu bezwe bazombheka bathi Akafani. shuthi lo akafani nathi. Yini imfihlo yakhe akasinikele imfihlo then they will be born again. Bazobe sebazalwa kabusha. Dolby? Many people go through troubles Abaningi badlule inkinga. but they are Christians. Kodwa bangabazalwa. But why are they destroyed by what they go through? Umbuzo ke kungani babhujiswa yiloko abadlula kuwo. And they say they are born again. Kodwa bathi bazelwe kabusha. Huh? Why are you destroyed by what you face? Kungani ubhujiswa yiloko ubhekene nako. And you say you are born again. Kodwa uthi uzelwe kabusha. You have not packed your load. Usengakapakisha You've not packed your load. awakathuthi umthwalo yakho. You have not packed your... Awakayithuthi imithwalo yakho. If I have packed my load from earth Mangiyipakishile imithwalo yami and I emhlabeni. face trouble on earth, Bese ngibhekana nenkinga no, zasemhlabeni. angibelongi la. Cha ngisiyena walapho. Oh imali, angibelongi emalini. Ngiyena wemali. Hayi yini mina ngibelongi lapha. Yo inkinga zomuzi angibelongi emzini wami. Kunomunye umuzi. Angisahlali la. Kunomunye umuzi engiwaziyo mina. So it means you begin to understand ukuthi angikho permanent emhlabeni. Inkinga zasezweni akusinkinga zami. Jesus. Ngiyadlula mina. Ngiyazana? I'm Ngiyadlula. passing. Ngiyadlula. There's a place where I'm going Kunendawo engiya kuyo. and I've already entered. Futhi sengingena. So I can't be disturbed by what happens in the natural. Angizuphazanyiswa ngokwenzeke emvelweni. Angikwazi ngipakile. Mawungathutha emzini uye komunye umuzi bese lo muzi othuthekiwe baphula amafastera uzoyo check ukuthi wayephula amafastera. Cha angeni lapho. Angeni lapho. Angisangeni lapho ngithuthile. So the moment but amafastera ayaphuka mina ngisekho lapho. Ngikho lapho. Hayi mina ngazi ngoba bayaphuka hayi mina. Angikwazi lo muzi mina ngisukile lapho. Hayi but amapipe amanzi ayachuma hayi mina ngazi. Where are you? Ukuphi? If you understand the moment you are baptized, where do you Uqondisisa nje mawubhabhatiswa enter? ukuthi ungena kuphi? Where do you enter? Ukuthi ubhabhatiswa bese ungena kuphi? You will undermine this country. Uzowubukela phansi lo mhlaba You lo. will undermine what you are lacking on this country. Uzobukela phansi naloko kweswele manje. Oh. Hey! If you understand where you have entered, Mawuqondisisa nje la usungene khona. you will undermine your problems Ngeke uyinaka inkinga zakho. and look at the world that you have entered. Bese ubheka nje lezo We are foreigners on uthi earth. thina singabahamba We are emhlabeni. foreigners. Singabahamba emhlabeni. Aspilling a 50-50. Kingdom yet akusi 50-50. Akusileyo ukuthi umntwana uyamshaya ukubophisa. Because Christians have also adopted that. Nabazalwane sekubabambile vele lokho. Sabe ukushaya umntwana ngoba uthi uzokubophisa. Hey, let the kingdom rule in your house, not the government. Umbuso mawubusa endlini Not the yakho, hayi government. Let the uhulumeni. kingdom rule your house. Mawubuse umbuso kwakho. Come with kingdom rules, Iza nemithetho not yombuso. constitution. Hayi lemithetho sisekelo. If you have to put Swazi, put Swazi. Shaya makumele ushaye. The Bible says, do not spare the rod. iBhayibheli lithi ungalifihli kuswazi shaya. Shaya. Akubophisa uye ecourt uthi ungibophisile ngomshayile vele. Because akayenzi into uNkulunkulu afuna ukuthi ayenze. Hey! For the first time abeza ama case anyiwane ecourt. But umama or ubaba ushaya umntwana ngoba uthi udelela uNkulunkulu. First time court. Oh!
First time court case. Hayi inkantolo ke Bona izawubheka ukuthi necala ama-lawyer lokuqala. ayoyi-representa njani. Hayi Now, it will be a sign you are from above. yoba uphawu ke lokuthi Even your court case are not from earth. utho neyingaqala lakho lasenkantolo akusilela la. The apostles were persecuted Abapostoli bazingela. for signs and wonders. Besingelela imihlolo neyimangalisi. It was not court case from the ground. Akungasilona nje iqala It elithethwa was la. what the kingdom was performing on the ground. Kodwa yiloko kwakwenziwa umbuso ukwenza emhlabeni. Let your will be done on Into earth yakho ayenzeke as it emhlabeni. is in heaven. Njengoba injalo emazulwini. So you have to pack here Ngakho ke pakisha la for the will to manifest. ukuze intando ibonakalise. It can't manifest usangapakanga. You must pack Kumele upakishe uhambe one by one. kancane kancane. Wena nkinga Pakisha. ngiyakuqoqa namuhla. Ngene ephuthumenteni. Lack of money Ukuswela ngiyakuqoqa kwemali. namuhla. Ngufake ephuthumenteni. Uvula isuitcase Hey la. ufake ephuthumenteni. Unemployment Wena kungasebenzi. ngiyakuqoqa namuhla. Ngufake ephuthumenteni. Bese ufake isuitcase. Uvala Bese ephuthumenteni. uyazipha. Hayi Bese siyahamba namuhla. thwala imthwalo ke manje uhambe. Hayi Meaning angiyohlushwa uwe again. awuphinde ungihluphe. You are not going to disturb my peace again. Ngeke uphinde uphazamise ukuthula kwami. Ngiyapakisha manje. Yahamba. Hey Ngiyapakisha yezani? pakisha umthwalo uhambe. Ngiyahamba. Ngekhayeni elingabona. Hey Khaya lam lihehle ngaphesheya kwethu nangale. Hayi ama tombstone lapho bayovula namuhla. Not the tombstone. hayi ukuvulwa Akamahle kwamakhe. mara ngale akusikuhle. Oh Nkosi. Tombstones angavula namuhla. Hayi Sivule ithuna ilitshele kagogo laka auntie. Khaya lam lihehle ngale phesheya kwethuna. yakwethuna. Phesheya kwethuna. Hayi ethuneni. Hayi ethuneni. Phesheya kwethuna. Ngale kwethuna. It's not your permanent place ethuneni. Hayithuna kusindawo yakhe yokuhlala. You must find a place Kodwa kumele uthole indawo in God, in the kingdom. embusweni.